Alright, uzangampela ke ngomnandi kakhulu qaba lapha kusibu wakazindela uthi ke noma ngathiwa siyadlula entweni ezenzima kodwa indaba emnandi ile ukuthi ke njalo siyanqoba. Yes, yona emnandi kakhulu ukuthi njalo siyanqoba kuzona zonke izimo esidlula kuzona. 20:04 ngiyakhuluma nawe ukuthi ke kule ndaba sokhuluma indaba kule nkathi sokhuluma indaba eserious kakhulu kule feature le enomlilo enamandla kakhulu enyakase almost ithe kulonke le feature esibiza ukuthi i prophetic wave. Okay. Now, namhlanje ini sikhuluma ngayo. Sikhuluma ngama realms of the prophetic. Last week sakhuluma ngenhlobo ezintathu zama calling ngaka prophecy. But namhlanje asikhulume ngama realms of the prophetic. Ama realms ahlukene ka 3. Ama realms of the prophetic ahlukene izigaba ezingu 3. Number 1, kune spirit of prophecy. Number 2, kube khona the gift of prophecy. Number 3, kube khona the office of prophecy. So it's either as a prophet who operator ngaphansi kwe spirit of prophecy, noma u operator ngaphansi kwe gift of prophecy, noma u operator ngaphansi kwe office of the prophetic. Now, uhlukanisa kanjani ke spirit of prophecy kwamanye ama prophecies? Umuntu one spirit of prophecy uma ngabe ezo operator kwi gift noma kwi anointing yaka prophecy, number 1 akenzi lutho ungagcwele umoya ongcwele endlini noma athi esesontweni. Ngamanye amazwi uspenda isikhathi sakhe esiningi emthandazweni before kuvuleke udlebe lakhe lakamoya noma iso lakhe lakamoya. So in other words, uzothandaza mhlawumbe ngelanguage ejwayelekile baba siyabonga kanjalo and then aye ngokuya egcina sengena kumathangi umzesesho orakashanta katon. And then uma ngabe eceda kusho labo ntonton labo, then bese umbona lose balance. May lose balance omunye kube ngathi uyadidizela indlu yonke kube ngathi ushona ngala and omunye aze arole azawe phansi kwehlalo ayoshona ngasemnyanga bayabuyeze ngasemsamo and all that stuff. So lo muntu prophet operator ngaphansi kwe spirit of the prophecy. Ngoba uzogijima ngasemnyango abuyeze ngasemsamo arule phansi, then uzomuza sethi uthi uNkulunkulu ngehlile, uNkulunkulu ngephakathi kwenu kanjalo esontweni. Lo muntu operator ngaphansi kwe spirit of a prophecy. Most of the times abantu aba operator kwe spirit of prophecy ba operator kalula kwi anointing yaka prophecy uma ngabe kunomprofeti kuleyo ndlu noma kulelo sonto ngaleyo Sunday noma ngaleyo service noma kuleyo service. Then uma ngabe eprofeta asebenzise umprofeti okhona ordained as a prophet amsebenze njenge Ariel. Ngamanye amazwi anointing yakhe ilinka ne-anointing yomprofeti lakuleli. And then i-message azoyiprofeta lo umprofeti operator ngaphansi kwe spirit of prophecy izofana nale message ekumprofeti lo ongumprofeti la endlini kodwa ongaprofetanga namhlanje. So ngamanye amazwi usebenzise the prophet okhona la endlini walinka kuyena and then wase downloada i-message from the spiritual realm esebenzisa umprofeti okhona. So wasebenzisa lo mprofeti okhona njenge Ariel yokuthi akwazi uprofeta ngayo. So lo okubiza the spirit of prophecy, number 1 udinga ukuthi bangabe khona umoya ongcwele omningi ngaphambi kweprofeti, and then uzoprofeta mhlawumbe erola phansi kwezihlalo noma egijima phansi amemeza athi uthi uNkulunkulu usekhona, uNkulunkulu phakathi kwenu, uNkulunkulu uthi mlaleli ntontonton. Lo muntu operator ngaphansi kwe spirit of prophecy noma aprofete alinke komunye umprofeti ola endlini kodwa lo muntu usuke operator ngaphansi kwe spirit of the prophecy. Then the spirit of prophecy ngoka prophecy noma ngokuma prophetic school, it is the beginning stage of the prophetic. It is the beginning stage of the prophetic.
Then bese bakhona i-realm number 2. I-realm number 2 ilo prophet o-operator ngani, o-operator kwi-gift of prophecy. O-operator kwi-gift of prophecy ungaze uzitshela ukuthi sewumprophet ogcwele kanti nokusa operator i-gift. So ngamanye amazwi i-gift empushayo ukuthi excuse me, uphushwa i-gift ukuthi aka prophet. Ngamanye amazwi uphushwa ilento ebizwa ngokuthi i-charisma. I-charisma emenza a prophet, right? So ngamanye amazwi iyona equbule the prophetic anointing. And a prophet like 100% ungazothi kwi-office of the prophetic kanti nokusayi-gift kusayi-charisma, right? So i-charisma ke ikwenza ukwazi ukuprofeta noma ngathiwa ukwi-position e-right wena ngokwesimilo noma awukho kwi-position e-right wena ngokwesimilo, but uyakwazi ukuprofeta. So ayikuvimbi indawo i-charisma, you understand? So o-operator kwi-gift most yezikhathi eziningi umuntu operator kwi-gift uyathanda ukuprofeta ama-individuals. Mhlawumbe uzomuzwa ethi Slindo uthi uNkulunkulu angitshela u1 no2 no3, mhlawumbe inkonzo isaqhubeka athi Slindo uthi uNkulunkulu angitshele u1 no2 no3. So wonke ama-prophecies akhe adila nama-individuals. Akubi ama-prophecies afaka ibandla lonke, but udila nani nama-individuals, you understand? So ilokhuzana ke uku-operator kwi-gift of prophecy, it is a second stage of the prophetic. Angithi ngithe i-spirit of prophecy i-beginning stage, then i-gift kusuka i-gift itshalwa i-spirit. Kuqala i-spirit of prophecy, and then once one is spirit of prophecy bese sekulidela kwi-gift, and then i-gift u-operate ngayo. Abantu abaningi bangazi babe confused but usungumprofet nokanti usa-operate kwi-gift awukofinyelela kwi-level of being a prophet. I-second realm there. Then bese bakhona i-realm yesithathu eyaziwa ngokuthi i-office of the prophet. Awumane ugqume uye kwi-office of the prophet ungaqalanga kwi-beginning stage, which is the spirit of prophecy. I-spirit of prophecy esokulidela ukuthi ungene kwi-gift of prophecy, and i-gift of prophecy ezokwazi yona ukukulidela ukuthi ungene kwi-office of the prophet. Okay, let me try again. Awukwazi ukugquma uye kwi-office of a prophet ungaqalanga kwi-beginning stage, which is the spirit of prophecy. I-spirit of prophecy esokulidela kini, esokulidela kwi-gift, because i-gift izalwa i-spirit. Mind you, i-gift izalwa i-spirit. I-gift izalwa i-spirit. I-gift of the prophecy izalwa i-spirit of prophecy. You understand? So uma bese kuzaleke i-gift of the prophetic, then bese ikulidele kuthini uyongena kwi-office. Then umuntu kwi-gift nomuntu kwi-office bahlukanisa kanjani? Umuntu kwi-gift uthanda kakhulu ukuprofeta ama-individuals. Madwe ngibona u07451, what is that? The cell phone number yami. Uku-operator kwi-gift. Then operator kwi-office akabi nandaba kakhulu nama-individuals, but i-message yakhe ngaso sonke isikhathi eyebandla usekwi-office ke lo owebandla noma ngathi uya-operate uzothi Madwe ngibona u074 something ayizodlula kuMadwe, but izodlula iziyofika ebandleni ngoba ayigcini kwi-individual but ihamba straight iziyofinyelela ebandleni. Remember this, each and every prophecy kahle kahle eyebandla. Ama-individuals ukuprofeta kwama-individual kusuke kukuboosta nje ifaith yalabo bantu abasuke beprofeta, but ama-prophecies most of the times kumele kube awebandla. You understand? That's why umuntu operator kwi-office of the prophetic eba ngumuntu operator kuphi ebandleni, awasibambe lapho nakwethu.